eTexas. Basuyena. Sure. Shona khona. Xoxa unempunga. Ebizwa ngempunga. Ebizwa ngempunga kumuntu omdala ibizwa njalo. Okay, Siwani kumuntu omncane ufunza. ufuzo. Mangase kuthiwa uyafunda khona. Mangase kuthiwa Sizomila uyafunda. kakhulu mayigunda. Ngaze ngenza. Nami ngazi ukuthi mina kakhulu Umuntu mayidonsa. Kulungwane vele nje. Yimba esikoleni ndo uSnoop. Hayibo. Uloku uSnoop amuhle. Akamba ukhulu umthothi. Manina. Kodwa sibaleke. Yamazi umzwana? Ayikho-ke nje into eshoyo. Yamazi umzwana? Nginesiphongo mina. Umzwana. Yamuzi thina unento ubani anebane. Uzokwenza Kodwa yina ngikwazi ke lokho mina. Manje uthi uyangicika into ayisho ngoba nje engekho. Abanaka abantu abahanjelile. Yena yena okubabunda yena nje manje sokusaspela lokho. Isidlulele. Ngekunda kodwa. Ngakufanele phela ukukunda. Manje usomela bethu bluka azi yini leqinizi ibuhlungu. Uyazi ba? Ngicela ngoba kodwa uluka emzini uluka kini ngithi Understand isimo sami. ubethu lomzini abantu ngabe kade bathi hayi Kodwa nje mhlambe nayo ibhek. musuyifanda ngoba unayo nje ilona Kodwa yazi mina yazi kahle masolukile. awenza ngoba hayi bona hayi ibhek Iyabonakala ihamba khona ngenkathi shesindaba. asho bese kuthiwa uyangiluka kusho ukuthi uyancitha lona akuyona impunga umncane ufunze futhi uyalimaza Kodwa unazo nyawa. yes khona hazikhulu it's just that nje ukuthi hayi singesethi qala uyancitha kuthiwa yilo yenyoni Yazi. Kan bhenga lana. Bhekani ngala.